Hawu mfethu ngisho ungahola u1 million ngenyanga mfethu. You are potentially poor nje. Yabo? You are potentially poor mfethu mangabe kuukuthi awuyazi lento ekuthiwa uku-invest mfethu. Yabo uma uphethe imali mfethu. Usuke uyifanele umuntu ophethe amanzi nje. Into engachitheka nomnini. Yabo? Ngavele kuyikhulumela lo mbhemo oyedwa nje wase-US. Vele lo mali yakho ivele ishrink nje iphendule ku500,000 ngespeech nje sisodwa. Yabo? Ngoba wena awu-own wena ama-assets generate ucash. U-owner wona ucash qobo. Yabo? Into liquid ke leyo ke. Nawuwe futhi ke ukunyeka. Uma befethu uyi-good investor. Whether umnotho wenza kahle noma umnotho wenza kabi, you still make money. You benefit either way. Ma uyi-good investor. Yes, kwenze lisibonelo. Yabo ma ukuthi unayo lento ekuthiwa offshore exposure yoku-investa ngaphesheya. I-rand mangabe li-deteriorate la liba worse. Wena uyahlomula wena kuma investments akho alapha phesheya ko Nvidia ko Microsoft no Apple. Cha uthi owner i-iPhone nje kuphela kodwa u-owner i-stock salapha ka-Apple. Hlakanipha. Malanga ngichazele kahle ngoba ngiyakuthanda ukukhuluma ngalesikhathi. Ubingelelo changes akhasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani noma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite. In the universe, your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabo mfethu abantu bazokhala lezo bethi hey kunempe khona emazweni athile oil uyanyuka this and that ama petrol wara yabo into bakhale ngeoil nani angithi na uyi-invest makunyuka oil wena kwenzakalani kwena uinvest oil what is happening yabo either way yabo uma uyi-good investor ke lapho uhlakanipha naba abanye bayakhala la hey AI zothatha imisebenzi AI this AI that one wena uma uyi-good investor thatha AI incorporate kwi-business lakho qala okwesibili investa kuma companies tech companies yes Nvidia bani maningi Microsoft ya investor lapho ngesikhathi wona kunale AI boom yakhona yabo AI vele is here to stay and is going to make more millionaires